uNkulunkulu akakulonde kubusise igama kuPastor Weningi Channeling Flick. Inamba oyisebenzisa kusongoneni isendla ntambama uma ungumlandeli wechannel kuphela. Le namba uyisebenzisa ukungifonela, awuyisebenzisi ku-WhatsApp. Awuyisebenzisi ukuthumela ama-SMS. Simphiwe Dolo uthi mina ngiphuphe ngishaywa isangoma ngaba kuchazani, chaza ukuthini lokho. So ngenza ukuthi umuntu nomuntu akayijwayeze ukubingelela. Umuntu nomuntu akayijwayeze ukucela. Akekho umuntu engimkweledayo. So okusho ukuthi umuntu ufuna ucele noma ubingelele. Yabo ngoba ngendlela abuza ngakhona ngathi uyangihambela ngiyamkwelela yabo. So ngiyacela bafowethu. Akekho ngafa abulawa ukuthi ubingelelile noma afe abulawa ukuthi ucelile yabo. So uphusha isangoma 1 ngokwesintu uma uphupha isangoma uphawu lubi uma sekushaya. Lusengasho ukuthi kungenzeka kunedlozi elingeneme ngawe elikuthukuthelele ngenxa yokuthi kungenzeka uziba ubizo, ubalekela ubizo, noma kukhona ongakwenza ngendlela efanele, noma kukhona okwenzayo okwenza ngendlela e-wrong. Yabo uma ngikuthena umuntu kamoya. 2 kwesinye isikhathi uma uphupha isangoma uphawu lubi uma sekushaya. Lusengabe lukhombe ukuthi kungenzeka kunomuntu ongalungile okugadla ngemithi emibi futhi enamandla. Okay. 3 kuyenzeka uma uphupha isangoma kuba uphawu lubi uma sekushaya. Olusengasho ukuthi kungenzeka lowo mngoma loyo unedlozi elibi elinesikhwama esimnyama futhi uyakugadla ngoba enenkinga noma enamagqubu nenzondo ayibhekise kuwe. Siyabonga besibheka lokushaywa isangoma. Kuleka kuyo Jesu